Bayibona sahleli phansi yini kanti manje? Hayi wasayibonani. Hallelujah. The Gospel of John chapter 1 verse 1 to 3 bese siyathandaza egameni lika Jesu ningiphakamisele kakhulu mfowethu so that ngingaphelelwa ivoice egameni ukhona ongifundelayo. Thank you so much. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Oh glory. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Thank you Jesus. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Kuba konke okuvelileyo. Amen. Isitsonga ne right zanifundela ngeSuthu. Tsonga. Ekusunguleni ka swilo hinkwaswo rito a ri ri kona. Rito a ri ri na Xikwembu. Kutani rito a ri ri Xikwembu. Yena rito a ri Xikwembu ni le kusunguleni. Swilo hinkwaswo swi tumbuluxiwile hi yena. Kutani a ku na xilo na xin'we lexi tumbulukeke loko ku nga ri hi yena. Hinkwaswo leswi nga tumbuluka. Amen. Gosiam. Gosiam. Gosiami. Baba. Sia. Sia. Gosiami. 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 Hallelujah. Abayatanda mina. I'm in love with you, Jesus. Yatanda, yatanda. Yesu yatanda. Yatanda, Jesus. Sibusisisi lakho egameni lika Jesu waseNazaretha liphilile lona alibuyele emuva lingawuyenzanga umsebenzi siyalikholwa kungakho siyophuma siphilile. Jesu ungavumeli imimoya to twist it ngoba sifuna ukuliswa njengoba linjalo egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Ebushi basebayazi ke bathi ngumini Cooper mhlambe babona umfisha I don't know. Tshela umakhelwane ukuthi manje umini Cooper uyaqeda manje. La ne right anidingi interpreter ayikho vele ekhaya. Right. Yangiroba umfundisi wendiyamtolikela ngale. Nina niyangijikela kodwa kuzawuluka. La sifunde khona ngoba songena emthandazweni iviki lonke ngifuna ukudlala indaba yezwi. Trusting the word of God. Ngoba akwenzeki ukuthi uthandaze unganalo izwi. Ithi ngikhulume nawe mhlawumbe ongezwa oyewezwa the taste of the Holy Spirit. Akakwazi ukukhuluma without his word. Izwi lakhe limnikeza i-direction yezinto amele sikhulume. Ngoba umoya ingcwele akakhulumi indaba kaGobhozi. Nkosi yami. La sifunde khona sifunda indaba emnandi. Ithi ngiqale la. Ayikho into uNkulunkulu angayenza apart from his word. Yonke into ayenzayo ikhomeke ezwini lakhe. Anginandaba ukuthi injani leyo nto. Ayizaleki angakaza khiphisi. uNkulunkulu uma ekhuluma izwi uyasebenza. Akasebenzi makaqeda ukukhuluma izwi. uNkulunkulu
ngoba abazalwana bazi isimanga sesu. I-miracle ayenzeki ngoba ngokubeka isandla. Kodwa iyenzeka uma umnikazi we-miracle asakhiphisa. Asenzeni kanje ke. KuGenesis siyabona masifunda lithi iBhayibheli uNkulunkulu wadala ngani ngezwi. Umhlaba nezulu wadala ngezwi. Lithi iBhayibheli on the 7 days waphumula. Manje uphumuliswa yini? Asimbonanga fake lento. Asimbonanga fake overall. Asimbonanga fake ama-boots. Kodwa sizwa ukuthi God rested. Yini amenza ukuthi aphumule? Ingoba mekhulumisi uyasebenza. Njengoba sila sikhulumisi libhizi liyasebenza ngaphakathi kwakho. Njengoba sesikhiphisi kusho ukuthi nekhensa kusena ndawo. Ngoba lokho ihluthula sekukhulumile. If you are expecting a miracle after sengiqeda ukushumayela, so late. Ngoba imangaliso kaNkulunkulu azihambi zodwa. Angiyithandi into abaprofeti abazothi ngene efisini uthele nge-oil bese uyaphila. Kodwa ngithatha umprofeti athi ufuna ukuphila ithi ngiyobuza umlomo kaJehova. Bese uyeza athi wakhipha izwi lakhe wabaphilisa. Athi uyezaya ngemivimbo yakhe. Right, asingavuthi singakafiki la mele sifike khona. Ngelinye ilanga uJesu ukwenye indlu nathi Bible school, Bible study sorry. Ngiyacabanga yayindlu engaka. Kugcwele abantu. Abantu bayeze ngegama lokuthi bazemvuselelweni. Njengoba during the week abantu bazoze emvuselelweni ngoba babona iposter. Abanye bazoza ngoba babona uJesu khona. uJesu wangayenza into esiyenzayo thina. Yoshaya ama-ogeli, yohlebelela. Kodwa wahlala phansi wakufundisa izwi. Kuthiwa omunye wagula ngaphandle. Uma esagula kanjalo emnyango kwakugcwele angakwazi ukungena. Hey, litela iBhayibheli mawami. Bakhapha iroof. Banehlisela phansi. uJesu akambekanga izandla. But the atmosphere yokufundisa izwi. Lithi iBhayibheli, what your faith has healed you. Ngizomemezela emkhuhlu ukuthi nangabeka izandla kholwa izwi. Liyaphila. Linamandla. Bangahleka ngathi bathi sosikepsele santate mujini. Babona siphethe iBhayibheli. And iBhayibheli iphethe yonke into oyidingayo. Kungakho bayaza abathandaza bazongizwa kangcono. Uma usemthandazweni uthandazela into ethize afike umoya engcwele akukhombe eswini. Ingoba yonke into oyifunayo ayikho kubazali bakho. Anikho kwibosi yakho. Ungathemba isalary yakho, ungathemba ibusiness lakho, ungathemba emshadweni wakho, kodwa themba izwi ngoba izwi lakhe linakho okufunayo. Namhlanje sinabantu abathemba imali zabo, abathemba imishado yabo, abathemba ikhundla zabo. Kodwa God is in the business yabantu abathemba izwi. For apart from his word, you are far from him. Ngijabulela lento bomama bayenze kamnandi le. Yokunikela la ekhaya. Mase ngitshontsha ama-tricks wakho angithi ngithumela ibusiness le. Ngibazela ngesitayile esisha. Ngiyashintshontsha ngiyaxolisa ngishintshontshile. Hallelujah. Amen. Sinikele ngithanda ukuthi sinikela asiqhutshwanga umuntu. Omunye wathi asembisi ninikela kakhulu asinokuyibona vele sikhathala le. Bathi lalelani into emnandi la. Ukuthi asiphushwa indoda, asiphushwa mfa. Kodwa izwi eligubuka
udoyile lithi iBhayibheli khona wasukuma uJesu ekhona wanikela ngokukhulu efuna ukubonisa uJesu wamubypass wabhekana nomama ophethe 5 cent wathi wabona lo unikele enkulu wathi kanjani Jesu ingoba inhliziyo yakhe ifikile kwi-altar umnikelo omkhulu inhliziyo uNkulunkulu angavula inhliziyo zethu la ngesikhathi somnikelo khona abantu angeke bafike la khona abantu abazoba disqualified ngoba inhliziyo zabo asikho right kusho khona la angithi mina mesoul winner ize nabo enkonzweni uma kunikela khona memhlakaniphi ukuthi bangaphumi ngalomlanyana uma benikela kakhulu ngithi abasho wena inabanikazi bayo ngenzela ukuthi abambizwe ukuze the day limhlile sasibona ngayo phambili anikela kudlula bonke abantu easy trust the word of God amen umama bami ayikho enye into engiyithembayo amen ibreadwinner nje ekhaya ingasebenzi angithembanga lutho bekhona osuka dedi ngaphandle hayi angithembanga bona kodwa ngithembiswi elakuhlaba inhliziyo nangibonisa ukwethuka kwami namhlanje sengishumayela indaba esilungile because of the word yaphila ukubonisa ukuthi linamandla kanjani ngena endlini yesangoma angikhuluma ngomuntu hayi umuntu olifundela ukuthi azamavesi azosikhapha ngawo kodwa amavesi azoconvicta inhliziyo yakho ungene la kunesangoma bone singahlaliseki ngoba izwi angakalifunda uJohane athi la phenduka inyama hayi ngizomemezela emkhulu uthi noNkulunkulu lina lihlezi kanje niNkulunkulu amadimoni mavela kabona uphosha uzathina sikhipha amadimoni nasesikolweni amadimoni angakaze ngizwe idimoni lingibiza ngegama kodwa ayahlewula akhale athi son of man sengiyakhumbula manje ukuthi izwi laphenduka inyama ngelinye ilanga uJesu ungena emkhunjini angikho deep ngesizulu umkhunji is a boat angena kwi-boat uma engena kule boat Peter nawo laphaya babhizi bayaloba inhlanzi and we know in history it Peter was an expert when it comes to fishing but what why he caught none that day uJesu mela ungena kumkhumbi uthi ngicela ningise laphaya waphusheka umkhumbi uma efika kubo Peter hayi lesi isimanga lesi akafikanga Shumayeli kuthiwa wavula iBhayibheli nangizwa makhono wavula iBhayibheli wafundisa ngithanda ukukhola lokho the minute efundisa izwi I believe the miracle yenhlanzi ukuthi zihlangane iyenzeke makefundisa for the word of God has a location yonke into ayifunayo ilocation yayo iseswini umsebenzi wakho ngeke uthole ngeCV umsebenzi wakho ngeke uthole ngeconnection but imizwi line connection yepromotion yakho line location yalabela uphelele khona nalabo bathi siyafa ngeke sithuke ngoba izwi line location yala siphelela khona wathi uJesu makaqeda ukufundisa wavala iBhayibheli wathi Peter phela iBhayibheli it's your GPS izoma kaqeda kuyifunda uthini usekathole ilocation uthi Peter look unto the deep why uJesu uma efika
wathi kubo, looked unto the deep, phonsela ekujuleni. Ingoba bekangakaze avule ilocation. Uma siza la sisesingese ukufika la savula amafoni wethu lapha emotweni sathi location ethemkhulu safika kahle. Uma besisukile nje saqinisa amakhanda besizolahleka. No Jesu had, if uJesu ethemba izwi, how much more ngathi? Uyithembile yena wathi phonsela ekujuleni. Ucabanga ukuthi kuyadlala njengoba sila besikhipha imali, ucabanga ukuthi siyadlala, kanti ilizwi liye emakhaya, liye emsebenzini, liye ezikolweni. Itsho sakho esibothiwe sithumela izwi, uzothi ufike ekhaya uyothola kulungile. Anginandaba ushiya isimo sinjani. Ngoba uthi umhlabelele nasiphi na isimo siyamlalela umdala wensuku. Njengoba sila khona abanye sebagivabile nangabantwana babo kuthi bayofela kwinyawupe, kodwa izwi liyobulala i-taste yenyawupe. Siyobayezwa sebakuhlabelela bathi kangimdala ngimje, kodwa uJesu ngokubusa. Izwi ngathi ngelinye ilanga mina uma umama ethandaza ngempela ehleze emthandazweni, angithi siyazi ukuthi wena mawugcile kakhulu entweni zikaNkulunkulu kunokubheda kakhulu endlini. Amen. Uma uhleze emthandazweni ungasazi on Thursday uzothi ngicela imthandazo, kodwa phonza izwi uthi la ekhona, la ekhona, noma ngingaboni ukuthi kwenzakalani, kodwa sizothandaza. Hey, umfana kasisi wami sihlala naye endlini, uyebehlupha, uNkulunkulu umsizile. Lo mfana lo ekhaya ngo3 kunenkonzo engenayo amahlanganisa umzimba kaKristu. Imagine yena ubhizi uyobhema uyenza into zakhe. Sathanda saze sakhathala ukuthi ayingathi ayikho lento. But ngelinye ilanga sazame enye direction yokuthi Jesu sithembe wena. Simangala ezofakaza athi amaphoyisa afikile bathatha bonke abantu abaphethe ama drugs, kodwa mina yabo bangiyeka. What if ngikhuluma kanje 2 days before that khona abafana bengihamba nabo abahlabe ngomese, kodwa mina ngihlatshwa ngiyeze njani ngathi ungasibulali sikhona sonke athohlabelelayo sizobalekela kuye. Themba lentalo yethu. Khuluma nawe manje une tech shop enyana yakhe uyathengisa kabheni, ababhemayo uyabakhuza. Udonswe yini ma izwi. Ngoba masithandaza ngathi isimo siba wesi, kunala singasathandazi khona, kodwa sithumela izwi. Futhi nginoku-advise ukuthi thandazela labo ngabazalana ukuthi inkosi igcine laba obasele. Okay, uPeter uthi Jesu ngihlale ubusuku bonke, khona baye in their heart right now bathi uNkulunkulu lesimo ngikuso, I have years ngikuso, but ngathandazelwa ngaletha ishumi nganikela, but isimo siwese. Uthi uPeter Jesu ngineminyaka the whole night we caught none, and according to inhlanzi endini asiphumi. Nina aninamfula la, you don't have a river here. Angeke uyithole mina, ziyabaleka ziba scattered endini. Uthi uPeter sihleze ebusuku phela ubusuku bonke they can gather in one place. Nyangizwa kodwa bazalwane, akho mfula la. Niyozamani mani, niyozamani. Anidli loyo nefish. Nkosi yami, and it's healthy le. Ebusuku ziba ningi kakhulu, kodwa emini ziba scattered. And
ukuthi uPeter nge-experience yami ngihlulekile, nge-education yami ngihlulekile, nangey'mali zami ngihlulekile, kodwa ngezwi ngiyozama futhi. Leyo business ehlulekile ngiyoyizama futhi, loya msebenzi, loya mshado, labantwana ngiyobazama futhi. Ngezwi uzame ngamandla wakho. Yabona, some of the things must fail. It's because you are using your experience. And when it comes to God, experience ayisebenzi. Ngibona isitumnikazi ibhithi mina ngisumuntu wama-streets. Angisumfundisi wesilungu. Glory be to Jesus. Ngelinye ilanga ke bazalwane sesizothandaza. Hey, uJesu uhlangana noma wakhe emshadweni. Uthi uma wakhe, "Hey ndodana, iphelile iwine. Ibengikhona mina, bengizobabuza umbuzo nje ma. Ngithi njengoba ngiphela umshado kanti ibudget yewine yona yayiphi?" Wathi iwine iphelile. Uma wakhe uza kuba uJesu. uJesu abomama bayayazi le. Uphoxa uma wakhe. Uthi, "Woman, isikhathi sami sikakafiki, suka la." Lo mfazi akazi ubuhlungu, akalimali. You know why angalimali? It's because uyazi ukuthi angisakhulumi nendodana yami, kodwa ngikhuluma neChrist the Word, who was there in the beginning, who is the Word that became God, the Word elikwazi ukwenza yonke into. Umuvile from the physical Jesus to be Christ. Uzwa umeli, ngiyamthanda lo mfazi. Akakhali ngoba akakhaliswa into ezincane. Thina abanye ngabe siyaphuma kulomnyango. Uthi wokhuluma kabi ngathi imzele lo mntwana. Uthi umeli makacela ukukhuluma. Hey. Ukuzwa nje ukukhuluma kukaJesu. Ukuthi lento ayikhuluma ifana nale ayikhulumile ayingeke as long ekhulumile. Athi bafana gcwalisana ama-bucket. Ninosho niyenze yonke into. Athi niyenze. Yini le uyenzayo? Uye wathi uyenze. Uye wathi uyenze. Yini le athi uyenze? Ngoba uthi noma yini azoyisho kwenzeni. Yini mkhuhluphi le ayikhuluma nayo? Ngiyabona ukuthi wathi yakhe sendiyakha manje. Sesizongibamba ngezwi ukuthi sikwenzile. Akakwazi ukuthi anonakhisa indlu nikhiphe imali ezingaka anganikusizi. Unless niyakhela umuntu, angazi niyakhela bani, niyakhela bani? uNkulunkulu. Kumele abonise ukuthi uyabonga. Abana ama-business ngeke kusho njengomprofeti ukuthi your business will boom like nobody's business. Lo msebenzi osebenzayo, if you want a promotion from today, siyayibiza ngegama likaJesu. Laba balahlekelwa yimali zabo siyazibiza. There is a turnaround. Yonke into yakulahlekela siyabuya into zakho from today. Akwenzeki yonke into uyenzela uNkulunkulu inama double portion. Sesenzela nalabo abadonsele emuva ukuthi bazi ukuthi uma besibusisa bangathi ngithwele. Well Jesu, nami ngingenile kule sitsha ngikhumbule. Mawukhumbula umkhuhluphi, don't forget me, for I know he will bless you mightily. There is nothing that you will lack. Ngifuna ukucela ngibase uthi let us cross over to the other side. Ukhuluma ini izwi. Makaqeda uJesu uza ehamba phezu kwamanzi. Angakalufuni bazalwane. Lithi uhamba phezu kwamanzi. Uma ehamba phezu kwamanzi, oPeter bayeza. Baqala bathuka. Bamemeza. Bathi nasi isibhoko. uJesu uthi hey
uyezwa uPeter ngiyamthanda wathi Jesus if it is you akathi woza uzomthanda akathi buya uzomthanda kodwa uthini uthi ngitshele command me wayesho njalo namanye amazwi uthi khuluma izwi ngiyakhulela ekhaya if it is you Lord khuluma izwi abantwana bayangihlupha if it is you khuluma izwi abantu bathola amabhazari kodwa mina ngithole if it is you speak your word izinto ziyaphethe emshadweni if it is you speak the word athu Jesu Peter anginazi amagama wenu la bengizoprofeta ngani kuno release ne hayi Peter come that is Jesus ubizu Peter come sengifuna engqondweni yakho ubize lento uyifunayo ngoba siyayibiza ngegama lika Jesu come lo come obuye emlomeni kaJesu awuzwanga nguPetro phe kodwa bambona uJudu wamanzi wayenza amanzi abe solid aqina amanzi uPeter wahamba phezu kwamanzi njengoba sila sizomemezela into ezishiya emakhaya sizosizizwile mdala wezinsuku come anginandaba uneminyaka engakanani come kunabantu abathembele ebantwini ukundlula kuNkulunkulu uyabazi laba bantu I'm a soccer lover favorite Chiefs uma iChiefs idlala nePirates yakona baya celebrate amabhakani ikore futhi Pirates ithi 2 le ithi 0 bayenza njani baya celebrate ithi 3 iye ku half time mayisebuya akusana hope ngapha kwiChiefs bathi there's no way singabuya nge3 and ebholweni into engiyithanda bayazi obaba mhlambe uma beyazi ibhola ukuthi it is not yet over until the referee blows his whistle akhathalazeki how many minutes ngoba igoal alingeni ngehour lingena ngesecond lalela ke ngikutshele ama supporters weChiefs aphuma estadium kwasala ama supporters wePirates bazama ukulikhanda ibhola abafana balikora yaba 3-1 bathi 2 bathi 3 bathi 4 sekuyimali 3-4 sekudliwa ibhakani engichizi ibhakani ichizi mali ibhakani ekameni lika Jesu now uma be celebrate laba beChiefs into ebuhlungu ama supporters akekho ngifuna ukuthini kuwe uma laba abakhasayo abakusupportayo basaseduze nawe ngeke vele uJehova kodwa ngizomemezela emkhulu ukuthi abantu abakusupportayo uma bejikela behleba ngawe beyenza izinto zibi bekubhetheya kona la uJehova esovela nomethule iphenduli khona beprevelise lana let them betray you let them bafuzitie ngawe awanga mntana sekhaya uthi omunye mehlabelela athi ngizwa amazwi kaJesu kanti ngethwa uma uJesu ekhona bangahamba abantu abangisupportayo bangahamba abangani wonke umuntu angakushiya kodwa uma amazwi wakhe
rituals. I-rituals ihamba negazi. Ngizotho sinegazi. Elabhalala, eGolgotha, lakuhlamba izono, lakhulula imideni yethu. Uma sibona sinje, igazi. Bathi abaguqi labaya abaguqa bezemsamo ngeke balungele ulutho kodwa ngicela ukuthi sibalungise ukuthi ayisiyaguqa sinawo umsamo the altar of God umsamo wethu sizemsamo sizobika sizemsamo sithemba inyanga bathi ngesisuthu ke magona tsohle ke tshwantshoto ke rabusafeleng isikwembu kuthixo uyaphila uyakhazimula bayeke mawam nomndeni wakho ukushiye but the time bekushiya khona into engiyithandayo abakushiyi wedwa thula wazi dingu thixo thula wazi I worship team wazi izinto zibheda athule ushonelwa ngabantwana athule ipartner yakho ikushiya ikuzela ne-divorce papers athule ngathi akekho kodwa athule kodwa ukuthula kwakhe akusho ukuthi akekho ukhona yena ukhona ngiyakhumbula uMary uLazaro kuthiwa wayifriend kaJesu kodwa uJesu wathula egula waze wangena ethuneni kula uJesu evela khona asambe fasting faith ngoba uJesu uvela la sebahleka khona bahleka kanti inkosi ngisile la sebathule khona la sebathi kuphelile la sebagubha umgodi bathi nisho funeral uJesu uyathula avele uma evela uLazaro sethuleni engathi uJesu bethi the time ugula ngangena ethuleni ngayokhansela ifuneral yakho ikoloto zakho ngeke sikhansele imali yakho kodwa kunegazi eliye kumakhelwane la ukoloto khona likhansele uyathula uyathulisa izivunguvungu nesiphetho siyamlalela ezwi lakhe liyamlalela uJesu njani zovuka phambi kwakho awuzofela lapho azoshumayela kusasa namhlanje nje ngithumele nje ukuthi ngikuphiswe you cannot do anything without the word of God yabona umuzi ongana baba uye ngokudeleleka believe you me noma ungazenza isigole singakanani umama umuzi onganawo umuntu wesilisa uyadeleleka nangizoma khona ekhaya
akunababa kulomfana usakhula waba nesizini hlala phambi kwegarage lemall waba nesizini la abantu bengenela khona abanamagate amakhulu kungena otsotsi every weekend bayangenela uma bebuza thina bathi luna jonga ngithi next ngapha nalesenix lo ubaba khona onesibhamu uzufake namakhebela kodwa bangena still nangapha kunobaba nabobhuti abayi3 bangena still nangapha phela kanjalo thina siphakathi singena ngasendleleni but akakaze kungena itsotsi ngelinye ilanga base baphetha abafana ngoba bese babona kathi bathunyelwa yilapha ya kanjani ningena yonke imizi kodwa la ningangeni hey wazakala abafana bathi singene la kungeneka khona la kungangeneki khona sikwazi ukungena bathi kanjani bathi njalo masingene ebusuku kunamasoja hey abuyaphi ibuthu lasezulwini ligcwele ijanithi asithanda abathandi asisabi otsotsi hayi ngoba kunobaba hayi ngoba sinesibhamu kodwa sinendoda yaphezulu cela sukume ngeenyawo ngathi ngiye Cape Town ngiyoshumayela ibhanoyini a flight uma ihamba siyazi iweather yase Cape Town ayikhonhle iyashintshela nje the way ifuna ngakhona ama turbulence because angwazi ngezwe ngalo okhulumile lapha kwi airport ngaphakathi yathi swing ngayazi leyo ukuthi swing kwi aeroplane kusho ukuthi ayibalansanga kahle now we are waiting for the pilot ayihambi nokuhamba ime nje esibhakabhakeni sizanise Cape Town nomfundisi Motha nize niyibone lento ekhuluma ngayo now iflight uma ila iphezulu sonke sithukile you know why sithukile iweather imbi siyabona ukuthi kungenzeka noma yini but ikhona into yasikhuthaza a pilot said ladies and gentlemen I'm here to announce that we are facing the turbulence but rest assured we will land safely akekho noyedwa owaphuma wayobheka ngakupilot kodwa sikholwe ini izwi from the pilot nathi entambama sisokhola izwi elibuya kwi-pilot uJesu waseNazaretha that we will land safely emshadweni kwi-business yakho kubantwana bakho you will land safely akamthakathi akogobela ozomelana nawe you will land safely wabona nalabe uhlula itshela ukuthi pilot ikhulumile bazokubuza abanye bathi uthembeni ukuthi pilot has a better view than my view uJesu ubona izinto ezile singazazibona let us close our eyes esizothanda sizenza ama-altar call kusasa sizoyenza kahle kusasa ngenza i-deliverance kakhulu izolo ngalala nasebusuku the way ikhathele ngakhona but nje ngifuna ukhole izwi manje la ukhona ngingakabeki izandla ngifuna ukulibona lase uma ugula phakamisa isandla egameni likaJesu ngoba ngithumela izwi zanibeka izandla sasa but namhlanje ngifuna ukuthumela izwi uma kune pain right now ibambe ngoba iyahamba asizozwa ngayo egameni likaJesu ukhona ufuna uJesu mhlawumbe uma ikhona phakamisela izandla zakhe ezithu othi Jesu God bless you lena yona ngiyayenza nizoxolela bobaba bami inamandla laba bathi bafuna uJesu